Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Amakhosi akhala ngokwenzelela kwelezimoto. Indida ngokusha kwesikole eNdwedwe. Kanti isichotho sidale umonakalo emthonjaneni nasemhlathuze. Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze1KZN TV siyakhuleka. Amakhosi ahlukene esifundazweni kwaZulu Natal ahlanganyeleke endawonye eMgungundlovu nalapha ezwakalisa ukukhathazeka kwawo ngokusala ngaphandle kuhle kwenyongo yenyathi kwabanye ke ohlalo namasekela abo ohlelo lokunikezela ngemoto okwenziwe kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe. Uhlalo wenhlangano abaholi bomdabu eContralesa kwaZulu Natal uThula Sizwe Ngcobo uthi akubaphathi kahle neze okwenziwe ngungqongqoshe ngokushiya amanye kamakhosi kodwa ke kubeni kunamakhosi angenazi ikhundla kodwa ahlomlile. Amakhosi ahlukene esifundazweni kwaZulu Natal ahlanganyele ndawonye eMgungundlovu nalapha ezwakalisa ukukhathazeka ngokusala ngaphandle kwabanye ubosihlalo namasekela abo ohlelweni lokunikezelwa ngezimoto obekwenziwa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal. Usihlalo wenhlangano yabaholi bomdabu esifundazweni kwaZulu Natal iContralesa inkosi uThula Sizwe Ngcobo uthi basadidekile ngokuthi yiluphi uhlelo olulandeliwe lokunikezela ngalezi imoto. Azilwethu besazi ukuthi zizotholwa iESCO osekela ihlalo kanye noyihlalo. Kodwa ke okusithuse kakhulu nokungasiphathanga kahle yiloku ukuthi uma seyikhishwa imoto kube khona abawosekela abangayitholi, kube khona futhi abawoyihlalo abangayitholanga. Bese kuba khona amalunga nje angekho ndawo kodwa wona ahlonulisiwe ohlelweni lokutholwa kweimoto. Kanjalo nomholi beContralesa kuzwelonke buzokalisa ukuleseka lolu hlelo kodwa bakhala ngenqobo elandeliwe ekhombisa ukuba nenhlese zepolitiki nokusala ngaphandle kwamanye amakhosi obekufanele ahlomule ngezimoto. Support the idea yokuthi amakhosi athole insiza kusebenza. Kodwa esingekho happy ngakho it's a model that has been used in terms of distributing those tools of trade. Enye yamakhosi asineminyaka eminingi sehlalweni izwakalisa ubuhlungu bayo bokusala ngaphandle ekubeni isineminyaka futhi kufanele ukuzuza kulolu hlelo lwemoto. Asixakayo ke sesifikile ke icriteria esasithi policini esetyenziwe ukuthi itholwe yilamakhosi ukuthi imoto etholwe lamakhosi ngoba sasibuka thina sibadala sithi kodwa ke uhulumeni wayekwenza lokho kudaleni ukuthi abukuthi abantu asebebadala angabanika impesheni abancane alinde nabo baqualify abesebanika impesheni kube isimanga ke thina ukuthi konke lokho ngokubalayo akufinyeleli kuthina ama veterans sase sigubula ke sesibuthi into yepolitiki le uyayikhathaza mawukuthi lento ayifiki ngani kumina ayifiki ngani kumina kusho ukuthi nje into yepolitiki usihlalo wekomiti lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu eParliament likazwelonke uDokotela Zweli Mkhize ubemenyiwe kulomhlangano waveza ukuthi kumele ungqongqoshe acacisele amakhosi ngendlela elandeliwe. Ngizobaluleka ukuthi bacele ubona umhlonishwa uphethe umnyango wezomdabu nokuphathwa komasipala kulesifundazwe umhlonishwa uButhelezi bese ke bezama ukuthola umgomo obekiwe ukuthi zikhishwa kanjani into zikhishelwa amakhosi bathole nohla ukuthi namba abanikiwe ngaluphi uhlelo ukuthi mase kwenzekile bese kubonakala ukuthi ke ikuphi la lento ibukeka iphumile khona esandleni kodwa ke ngoba bese bengibizile njengosihlalo wekomiti icelile ukuthi abathi mabeqeda konke lokho bese besibhalela ke basibhale phansi isikhalo sabo sizwe ukuthi izikhalo sabo zimi kanjani. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni kwaZulu Natal uphawulile ngomlomo wesekela likahlalo wamakhosi ngaphansi kobuholi buka MEC noma buka ngqongqoshe uButhelezi wanikezela ngezithuthi noma ngezimoto ezingama-30 emkhandlwini yamakhosi underline that emkhandlwini yamakhosi hayi emakhosini. Lezi imoto ke zenza ukuthi kube lula ukuthi amakhosi nemkhandlu yawo enze umsebenzi ngendlela efanele emphakathini. Alinganiselwa kuma-30 esewonke amakhosi ahlomula ngezimoto esifundazweni iKwaZulu Natal. Izindabeni ze1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu.
Ubalele cishe kwahafu wesigidi umonakalo odaleke ngesikhathi ke kusho isikole kimaphephetheni secondary eSendwede KwaZulu-Natal. Umzokhona ke Khumalo lilungu lesigungu esilawula abazali kulesi sikole uthi namanje kabakayazi imbangelo yolomlilo oshisa kamagumba agcina imininingwane ebucayi yesikole kanjalo ke nemishini eyahlukene. Uphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu imaphepetheni eNdwedwe kulandela ukungqongqoswa ngomlilo kwamagumbi agcina izinsiza kufundisa ezibucayi. Uma ngifika la esikoleni ngiyafika leli class le building shuthi inomlilo phakathi. Uma ngidlula ngale kunemoto, sho le moto le abafundi labe befundela yona, abafunda kuyona lesifundo ekuthiwa imoto mechanic ishile. Okuchaza ukuthi kodwa manje ngiyibuka isinesikhathi yona ishile. Njoba mina ngifika nje ngabo 10 to 6. Kukhomba ukuthi yona isilothile nje. So la uma ngibuka indlela ekusha ngayo kukhomba ukuthi umlilo mhlambe uno 30 minutes usha. So staff room ama-office ongawacabanga nje nazo zonke izinto ebeziphakathi ongayicabanga nje ithinta ukufunda nokufundisa imishini o ink ama-report ama-file othisha noma yinje nawe ongayicabanga engenza uthisha bese classini. So nje konakele ngale ndlela ongayazi nabo ko PT cash njengesikole phela kuyaba khona into ebekwayo. So nje ngathi nje sifolombizi into engakazi ukuthi ngayichaza ngiyithini ngoba njengamanje asazi ukuthi ukusuka manje sizosizakala nini kanjani ingane ukuze kwazi ukuqhubeka. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambele lesikole abafundi bebesemagumbini asindile. Iphunga lokusha lizwakala ke uzale kude njengoba usaloko uqhubeke njalo nokusha umlilo kwelinye lamagumbi oqale ngolwesihlanu olwedlule. Ayikho ingcabano mhlambe ekhona kothisha idepartment yakhe umphathi akukho ucabano okukhona SGB yezwana. Ngicabanga ukuthi umuntu angazi noma ngoba phela asazi ukuthi yini elahlekile ngaphakathi uyabo. Mhlambe ngitshela ukuthi umuntu obezoqhekeza wantshontsha lokho angitshontshayo wesiyashisa siyacabanga njengoba sinomhlangano nje namhlanje sinalo nto uthi sizobukusana ngoba uma ungaphenduka manje ubuka lapha lawo amaklasi aphezulu kwakuyi amaklasi alesi sikole kodwa nawo avendaliziwe njengoba entshontshiwe kanje. So sazobuka zonke leyo nto nje ke-SGB ukuthi ngempela kwenzakalani. Kuvele ukuthi lesikole sinabafundi ababalelwa kumakhulu ayisithupha kanti sesineminyaka yevile kuma-20 sikhona. Abesikole banxusa usizo oluphuthumayo njengoba bekhathazekile ngokuphazamiseka kwamadikletsheni. Siyafisa ukuthi ngempela ubuholi obukhona ukusukela nje kubahloli kuyale phezulu ukuthi kube nokusizakala phela ngoba kwasona lesi sikole asikho ezingeni mawukuthi usibonile nawe amawinda wekho icapha wekho azikho abestars omdala lo siyasazama nje sithi siyawulungisa sithi sizama ukupenda phunyuka umuntu phezulu wawela phansi. So nje njoba uyibuka le building uthi ikrekhele lento ukuthi ingawa noma yinini ukuthi phela basiphuthumisele ngoba ingawa nje manje njoba sikhuluma imbozi ingane ishona ingawa imbozi njoba ubona ingane ayingane phela siyifakile impela danger tape ingane lezi sikhuluma ngayo. So sibe singacela ukuthi ukusuka manje akube khona into esizakala ngayo. Imizamo yokuthola umnyango wezemfundo esifundazweni kayiphumelelanga. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uNtombi khona Mvubu eNdwedwe. Sidale kumonakalo omkhulu eindaweni ezahlukene isichotho esinamandla ehlaseleke izindawo ezingaphansi komasipala waseMthonjana naseMhlathuze enyakatho nelikaMthani yakizolo kusihla. Lesi sichotho kesilimaza imizi yabantu kanye nezikole ilinyalelwe uphahla. Lona ke yiwona amonakalo odalwe isichotho esinamandla ehlaseleke izolo ntambama kusukela ke ngehora lesine kuya kwelesikhombisa ebusuku. Lesi sichotho sicekele phansi ingqalasizinda ezikole kanjalo ke nemizi yabantu. Lo muzi wakwaShandu ulinyalelwe izindlu ezihlanu ezahlukene njengoba lishona nje ilanga lanamuhla abazi ukuthi bazolala kuphi njengoba uphahla lungekho kwanetha yonke into impahla yasendlini kuhlanganisa nokudla. Ilungu lomndeni liyachaza. Izolo sihlalele nje endlini ngekhathi zangobo past 6 yako 25 to 7 kwaduma izulu lana kwagcwala amanzi endlini kwaphephuka zonke izindlu esihleli kuzona kuyimanje sihleli phandle
asinalutho bazisola lapha kuyimanje ngoba siyabona leyabuya futhi sihlele egcekeni asazi sokwenza njani zoshonaphi kuyimanje nabo komakhelwane kuyabheda kuphephukile nala ekhaya kuphephukile asazi senze njani asazi laba bathi basinde ngokulambisa njengoba nomphezulu ufune ukudlalela kubo kodwa ke wangaba impumelelo nomntwana ke ona 16 olimalile izulu lingenile endlini laphinde laphuma lamlimaza umntwana kuyimanje isandla sisebenzi asazi ukuthi sizomenza njani somthatha ngani simse ngani kuphi sacela ke ningeneleleke lapho ke sesilibikelile ikhansela impela ekseni sizamile ukulifonela ikhansela lafike nalo labuka bengekho ke sesizakale ngakho kuyimanje akugcinanga ke ngemisi kodwa nezikole ezahlukene sithintekile lesi ke isikole samabanga aphezulu iPrince Dumezweni High obuka izindlu zokufundela ke eziyisithupha ihholo kanye nestoreroom zithintekile abafundi baphoqeleka ukuthi ke begcine sebefakwa egumbini elilodwa babeke $120 umonakalo ke mkhulu bafowethu kakhulu njengoba niyibonele ku-affecteka amaklasi awu-6 mangaphosisi i-storeroom ne-hall njengoba niyibona nje emahliphi njena nani senishuthi sozowaphoqa ukuthi othisha ke izingane beyihlanganisa emaklasini 120 per class 120 okwenza ukuthi lapha isikole singakwazi ukufundisa kahle nothisha bangakwazi ukufundisa kahle laba ke banxusa uhulumeni ukuba lusukumele ngokusheshsha udaba ukuze ngaphazamiseka isivivinyo zabafundi kanye ke nomatikuletsheni ukucela njengoba senifikile abafethu asisho ukuthi sizokunyakaza zonyakaza nohulumeni zonyakaza kepha sesicela nanani ukuthi nisishushele phela ikhwela ukuthi bephuthume ngani ngoba nakho sokuza nama exam kaJune izingane zikwazi ukufunda kahle umonakalo nzothi ukanjalo nje bafethu ngiyacela ukuthi uhulumeni ungenelele usheshe uyenze lento le esichazi noma uthola noma ama park homes mhlawumbe ama park homes oba nje mhlawumbe awu6 nje dithama uhulumeni asalungisa lezi zinto zakheke kukanjalo nje bafethu siyacela ezinye izikole ezithintekile iSoficeni Primary neminye ke imizi eminingi estabeni ze1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngisemthonjaneni Uvele kafutshane enkantolo yesifundo yaseScottsburg uphila necelo sola ngokubulala umama wabantwana bakho Zinhle Khomo oyeneminyaka engama-34 yobudala wasendaweni yasemahlongwa emgobhozini kwathi 16 ngaphansi komasipala waseMdoni kuthiwa kumsola wamshaya ubusuku bonke umufi emngqubuza nasodongeni imkhinya waze wafa kanti kumama kamufi uthi akufisayo ukuthi umsolwa naye alendulele liphakathi Ubingeleli imantshi enkantolo yesifundo iScottsburg uphila nicelo solwa ngokubulala uZinhle Khomo owayeneminyaka engama-38 ongumama wezingane zakhe umsolwa kuthiwa wasebenzisa isihluku esikhulu ukubulala umama wabantwana bakhe emngqubuzo odongeni emkinya emlengisa umama kamufi obekhona enkantolo uthi umsolwa akukho angakwenzanga enganeni yakhe uthi emzimbeni ngathi wayemhlinza ngombese ayikho nje into emukelekayo kulesimo leso sangivelela hayi bandla ayikho into emukelekayo akumukeleki lutho kwamehlwa nje ngiyawaqalekisa ukuthi ngizobona umuntu owabulala ingane yami ayikho into angayenzanga kuyena lo mfana ayikho ngoba nasemqaleni la wamkinya emlonyeni kunento oyigcishile lemlonyeni uyabonakala emlonyeni ukuthi khona into oyigcishe emlonyeni wakhe emzimbeni nje into ekwebhekile umagnum wemhlinza ngommese noma wayenzani ubandla Nkosi yami angikwazi nokuyikhuluma nje lento ngiyahluleka ukukhuluma akukho angakwenzanga enganeni yami eqhuba uthi akufisayo ukuthi umsolo afele ejele angilindele ukuthi nje ahlale ejele azofele khona ngone engane yami ifile nengane yami umuntu obulela umuntu naye akabulawa ahlale ejele azafele khona angilindi angimdingi ngaphandle bile mina ingane yami iphansi ngalithuna ngaphandle komuzi yena ula ejele udla kahle uyaphakela uyadla uyasutha hayi udilika jele ingakho mhlawumbe bebulala abantu kanjeni ingakho kwavalwa nalentambo angazi uhulumeni intambo ayivalelana ingakho abona abantu beqeda abantu kanje umuntu obulela kabulawe umshana kamufi uthi baseza ubuhlungu obukhulu beumndeni ngokubulawa kwaZinhle
Sibuhlungu nje ekhaya ngimqamanga kakhulukazi ugogo nje. Asikho right. Kwakuhlekiswa lecala imosha imali uzwala. Kodwa ke sothini ayikho into esingayenza. Uthi abakufisayo ukuthi bewumndeni umsolwa naye afe. Akukho nje okunye Nkosi yami kwanaye nje melashona. Akafe kwayena ngoba akuphilelana yena umunye embulele uphilelana ayikho into asayiphilela. Uthi isimo sabantwana bamufi bayazama shamatwana kuyasho ukuthi basayingane ngasho ukuthi nje into bangayifaka kakhulu enhlizweni leyo kuyaphileka nje nabo. Icala lihlehlela umhlazi 18 kwezokuthwasa. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Asithi shelele itolo nina besilo siyabuya nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Amakhosi akhala ngokwenzelela kwelezimoto. Indida ngokusha kwesikole eNdwedwe. Kanti isichotho sidale umonakalo emthonjaneni nasemhlathuze. Inhlangano ke liswana nabo kufika bakuleli ngokungekho emthethweni March and March iqhubeka kunomkhankaso wayo wokuhlanza idolobha laseMgungundlovu njengoba ikholwa ukuthi ke lokungcola kudalwa ngabantu bokufika abanezitolo. Omunye abaholi beMarch and March eMgungundlovu umxolisi Nxumalo uthi umasipala nomnyango wezasekhaya kumele basukume benze okufanele njengoba kunabantu bakulela bangazithola imvume zokudayisa edolobheni kepha bokufika banazo nokushiya imibuzo eminingi. Inhlangano elwisana nabo kufika abakuleli ngokungekho emthethweni March and March iqhuba umkhankaso wayo wokuhlanza idolobha laseMgungundlovu njengoba likholwa ukuthi lokungcola kudalwa abantu bokufika kulela abanezitolo nabalahla noma ikuphi imfucuza. Namhlanje siyaqhubeka umkhankaso wethu bese uqala namhlanje lokho uqulela idolobha lethu laseMaritzburg. Sikhuluma nje namhlanje besiyenza icampaign yethu noma sibhekana nezingqinamba ezikhona la ngaphakathi zokuthi la scleaner khona labantu betolo abaqhubeka bevula izitolo la ngaphakathi baqhubeka bethatha amaphepha abawalahle ngaphandle inkinga esibhekana nazo lezo laba akakhulaza abacleaner abenza amazambane bathatha amaphepha amazambane bawajijele lapha phansi inkinga enkulu esibhekana nazo lezo esifisa ukuthi asazi sengenza njalo ukuthi umnyango wamasipala noma amaphoyisa engenelele izitolo ezinjalo ngoba izolo futhi engcolisa kakhulu indawo yethu yala ngaphakathi. Ngenkathi kuqhubeka lo mkhankaso lenhlangano omunye wokufika udalula ukuthi nomazisi kanye nemvume yokudayisa kuleli dolobha nokushiya imibuzo njengoba abanye bakuleli bengakwazi ukuthola izimvume zokudayisa kuleli dolobha kube sekuba nokuhelizisana nokusize ukuba khona kwamaphoyisa ngenkathi lo wesifazane echaza ngokuthi umazisi wawuthola kanjalo nemvume yokudayisa kuleli dolobha. Esilimazile futhi sithusile mezotholakala umama ene-ID nepassport lo muntu futhi engathathelwa inyathelo and then futhi uzaqhubeka uyadayisa ulala matafula u3 khola la ngaphakathi eNingizimu Afrika kuthiwa into enjalo ngoba phela even sesicela ukuthi Home Affairs ungenelele umuntu lonjalo awukwazi ukuthi ungaqhamuka ngaphandle ufube nepassport la uphinde ube ne-ID yakhona la ngaphakathi eSouth Africa lo muntu uyithola kanjani i-ID komuntu ongaphandle. Lenhlangano ibisiphonsela inselelo umnyango wezasekhaya kanjalo nomasipala ukuba baqinisekise ukuthi abantu balandela imigudu efanele yokuba kuleli dolobha. Isafuthi lokho siqinisa ukuthi umasipala kanye namaphoyisa ayingeke siyakhala futhi sikunofela okukhulu sikhuluma nje ngolesihlalo esiphuma kulo lo lesiphuma kulo amaPakistan noma osilandela inkabi sasatshiswa thina futhi bathole abantu abafile thina ngoba salethela abantu ababephethe ibhamu bala umasipala ubaklinisi bonke labantu laba even labantu abadayisa la izitolo laba abavula izitolo la ngaphakathi abaphumi bezolungisa la ngaphakathi inkinga esibhekene nayo le niyayibona nje izitolo ziyarala bakhipha impahla bebe ngaphandle kodwa unothing yenzakalayo kunaloko sikhala ngokuthi sijabula sithi kuyaklina iMaritzburg ingcolile sizokusho lokho sithi iMaritzburg ingcolile. Idolobha libonakala libhekene nenselelo enkulu yabantu abalahla imfucuza noma ikuphi njengoba kunenqwaba ekadoti emgwaqweni. Izindabeni z1 KZN TV bikuthabani maphumulo eMgungundlovu. Usomabhizinisi waKwaZulu-Natal uJabulisa Mchunu uthi ufisa ukuba ke umjaho waminyaka yonke ozoba ke ingxenye yokucija nolungiselela ke abagibeli bamahashi baseDandi ukuba ke bangeneleke imjaho emkhulu efana noDandi eJuly. Lokhu kusho ngesikhathi ke kuqhubeka umqhudelwano wamahashi ohlelwe iJB Mchunu Foundation eGeorge Farm kwelaseDandi.
uJabulisa Mchunu JB Foundation uthi lokhu kuyingxenye yokuthuthukisa amakhono emphakathini. iJB Mchunu Foundation ihambele endaweni yaseVumbuka eGeorge Farm ngomdlalo wamahashi esubekile namhlanje ngoba inhloso yethu ugqugquzela ukuveza amakhono abantu abasha. Khumbula ke ukuthi ukuba ukugibela amahashi lokhu kunemidlalo emikhulu ekhokhelayo esifisa ukuthi abantu bakithi lapha endaweni zasemaplazini abasebese kulungela ukuthi bedlale imidlalo emikhulu. Siyafisa ukuthi amakhono ahambe abonakale nasemazweni futhi beveze lento engagcina kuyile kusasa labo elingabenza ukuthi bejike beshintshe impilo zabo. Futhi ke njoba lapha endaweni engakithi eDandi siba njalo ngoJuly nomdlalo okuthiwa iDandi July lapho khona bekuwumdlalo lo engifisa ukuthi amaward akithi lapha eWard 6 engifisa ukuthi kube preparation game noma tournament lena ukwahlonza nokubona futhi abanikazi bawo bezibona ukuthi bakulungela okungakanani ukodlala emcimbini omkhulu ofana njengeDandi July. Uveza ukuba bayafisa ukuba lo mdlalo ube ingxenye yokucija amakhono abantu basendaweni. So nami ngiyafisa eWard 6 kube khona amahashi azophuma phambili. Le midlalo ke iyeminye imidlalo ebesenzela ukuthi bezibona ukuthi sebekulungele kangakanani. Ukhumbule ke msazi umuhle kakhulu umdlalo wethu ngoba kukhona abantu besifazane abaveza amakhono abo okugibela. Siyaqhubuzela ukuthi abantu besifazane nabo abagibela amahashi ngoba amahashi anemali. Uzobona nje khona bazobe wina imali enkulu lapha ke ethi imali ikhona yona kodwa khona imali enkulu zangempela ongakha ngawo umuzi ongayifundisa ngayo uqhubeka kusasa lakho nani. So futhi le midlalo iyasiza kakhulu nalapha endaweni zasemakhaya njengoba ubona nje kukhona nomama abadayisayo bakhipha isitoko esabo bazodayisa. Kumnandi nje kunjeyana khona abantu abazosinandisela ojikijiki. Kanti omunye wabagibeli uveza ukuba kuyabajabulisa njengabantu besifazane ukungenelela le midlalo. Ngijabulisa kakhulu lento ngoba azikho inkinga futhi siwamelile amantombazana abantu besifazane ukuthi siphakame sijabule sifane sonke siphana amandla kahle kahle sifundisane njengento eziningi ngoba inikana inkinga amahashi ayasiza asivikele zonke izinto sifake nasemakhaya okuzojabulisa sithenge nezinto zokugqoka senze yonke into. Ngijabulisa kakhulu futhi ukubonga kwami ngiyajabula ukuthi ngidlalile la ukudlala. Khona manjalo omunye uba ngungenelela kwefoundation ekuthuthukiseni amakhono abo. Kulo mdlalo esinawo siyawuthanda lo mdlalo. Sibonga kakhulu esenzele yona siyaqala ukuthola uJB kulo mdlalo la. Asenzele wona uJB kule ndawo. Sibonga kakhulu kwemphakathi ngithi njalo umphakathi ningadinwa. Nibe khona sonke isikhathi umphakathi lapha kulo mdlalo. Sibonga le ndoda uJB lena. Siyathanda le ndoda. Ubikuthobeka Dladla ezinabeni ze1 KZN-TV ngisevumbuka eDandi. Asiphinde sithi shelele itolo nenabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN-TV nazo kuyizona ezihamba phambili namuhla. Amakhosi akhala ngokwenzelela kwelezimoto. Indida ngokusha kwesikole eNdwedwe. Kanti isichotho sidale umonakalo emthonjaneni nasemhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.85 kuyidola laseMelika libe ngu-22.9 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.24 kuyi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$4,801.18 ounce, bese kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu-$90.38 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Mega masipala wesifunda iZululand uMichael Khumalo uqhuquzela abantu abasha abangabagijimi kuba benze kangcono uma ngabe sebengenela umjaho weZululand Ultra Marathon. Lo mjaho ubukhuza kibuya kulonyaka njengoba wagcina ngonyaka ka2019 ngenxa kwentuleka kwemali kanye nokuhlasela kokhuvethe. uKhumalo uthembisa ukuthi ngonyaka ozayo bazokukhuphula kakhulu izinga lalo mjaho ubuyele ke esigabeni sawo sangesikhathi usungulo. Umjaho weZululand Ultra Marathon ungamamitha ngama56 ubusukela uLunde Prince Mangosuthu Airport uphelele kwaNongoma eKingburg uZulu. Ubukhuza kibuya kulonyaka njengoba ke wagcina ngonyaka 2019 ngenxa yokushoda kwemali kanye nokuphazamiseka kuhlasela iCovid-19. Gcina sithatha isinqumo sokuba lo mjaho siubuyise ube khona, sahambe sicela nabaxhasi ukuthi basilekelele siubuyisile ke namhlanje njengoba ubonisa sasa lilikhulu kangaka. Kodwa sivumelana ukuthi soqala nje ngegiye eliphansi ke sibone nje ukuthi kuyenzeka yini kuzothi ke ngonyaka ozayo bese siyawubuyisela kuleli yazinga owawukulo ngoba
umklomelo wawusuku 350,000 unumber 1 kodwa ke kulokhu siuqale ngo100,000 unumber 1. Lo mjaho ubungenelwa abasubathi abaqhamuka nasemazweni aseAfrika. Khona abasuka koKenya, koTanzania, kukhona abasuka koBotswana, koLesotho na kuyifundazwe ke la eSouth Africa ngoba khona abasuka ngisho nako Western Cape. Kodwa sibona ukuthi besitshela ukuthi isiqalo nje, sibona ukuthi kuhlelekile yithi thina njengohulumeni wasekhaya ukufuna sibelekelele abagijimi ukuthi bafike kuleli izinga okufanele bafike kulo. Kodwa ke futhi siyakhuthaza, siyekile ukukhuthaza ukuthi nabantu abasha kakhulu ngoba uyabona lapho ukuthi kusekukhona neingwevu lapha egijimayo. Kodwa siyabakhuthaza nabantu abasha ukuthi abasondele ngoba kuyawuqinisa umzimba ukuthi uhleleke kahle ngoba abantu bakithi sixakwe ukukhuluphala ngenxa yokudla esikudlayo. Zombili izigqoko zalomjaho abesilisa nabesifazane zithathwe abasubathi beqala ukugijima ibanga la 56 kilometers uJabu Mpelo wasemzimkhulu kanye noSiyamthanda Bazane waselusikisiki. U56 ndiyaqala ukumbaleka. Last year bengibaleke Comrade Marathon no50 iultras bengizibalekile bezimbili. Kodwa ke ndonwabile uba ndiye ndazigijima kakuhle. Urace organizer bahlele umjaho lona ngoba yonke into ihlelekile emgaqweni, siqalile soloko namanzi akhona, yonke into nje ikhona esiyidingayo nasemgaqweni kade kusafe. Ngiyabonga ke bonke ke abantu ababe umhlelo lalomjaho lona, ngibonge ucoach sibonile ukuthi amalungiselo eComrades ahamba kahle ngoba silungisela yona iComrades. Ya ngijabule kakhulu uma ngabe ngiphume unumber 1 ngoba ngizibonile intokazi ukuthi kade ziphumile nazo seKenya kade zikhona, kodwa ngiye ngazethemba mina uma ngabe ngidlula kwa 9.38. Umsubathi uphume indawo yesibili kwabesilisa uMholi Tshali uthi ngonyaka ozayo uzololeka indawo yokuqala. Ya ngizobuya kunyaka ozayo and ngizozama ukuthi ngilungise emaphutheni ngibuye sengizonqoba. Lo mjaho ube impumelelo nanokuthuthukisa kwezokuvakasha. Sokozisa kakhulu ukuthi abantu bakwaNongoma nabo ngasohlangothini lwetourism babenefitile. Siyababongela ke futhi ke nalaba ke abawinayo ke kulomjaho. Sizoqhubeka ke sulekelele. Empeleni umjaho lo le marathon ibisinesikhathi sineminyakanyana imile. Bekuyisiqalo esisha lesi. Lakho ke sibona isiqalo sibe sihle kakhulu, izinga liphezulu. Sizozama nathi ke ukuthi ke ngonyaka olandelayo suhlelele kahle lomdlalo njengoNongoma ngoba ikakhulukazi yobusuka ngapha usho ubheke olundi. Izindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembo kwaNongoma. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlela okamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.